Mawuyifundisiwe. Usibambo ngiloba luthini usiko lwezimbongi. Imibhalobhalo Iyakhula imbongi, iyavunguza ngociko. Imbongi ziyacikoza, woza woza mu-Afrika uzolalela. Thamela thamela nasi indaba zociko. Kakukho kutheni kepha sengayamukela le into ngisebumnyameni yize konke ngikuthandayo ukhazikhazi kuzizela kweyami impilo. Ngaphuma ngoba ngamshiya nginika iziyalo ngaphuma ngahamba ngoba ngilandela abangani nabo bengidukisa bengifaka kwihlane elimnyama. Ngashiya bonke ubukhazikhazi babengishiyele bona ekhaya ukuba kuzofukamelwa yimi kube yimi engizofundisa ngibenze kube intandokazi yokhulisa lezi zizukulwane ezizayo. Mama ngicela ungithethelele ngiyekele ngibuyele ekhaya. Angangiyekela kanjani sengathulisa emhlane imiphefumulo emhlabeni? Kanjani mina nginezono ezingaka ezike zahlanzwa ngegazi labazali bami kube kuyimina engachitha umphefumulo kababa? Izenzo zami yini ezenza labe ngizala nabo kube bangifulathele? Yize sebadlula kulo mhlaba yimi osesele. Izindlu zasekhaya sezaphenduka amagebethu ngakhetha ukuthi ngihambe ngiphile namablesa ngashiya umuzi kababa nemfuyo konke. Ngaqhubeka nempilo yesizwe ngaphila ngokomhlaba ngingazi ukuthi kahle kahle kangisiyo wasemhlabeni. Ngiphila ngokwasemhlabeni kepha kangisiyo wasemhlabeni. Imibhalobhalo iyakhula ivuke. Iyavunguza ngociko, imbongi ziyacikoza, woza.